ngaleso sikhathi nakanjani ayigeji ustetele kuzophaka ikubingelela mbukela lapho ngasekhaya bingelela ustetele intokazi yakoNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zegudi uphela ikubingelela ukhomo kwistetele committee uhlelo ingonyuluko namhlanje sethuhamba sibheke phisa Maritzburg sibhalela amakhosi onke othe ngithatha isiteteleko uzohlala nami phansi siza ukuthi lolu daba selungixakile ningenza kanjani isiteteleko media ukuthi nilungise okwakho ukuthi ungasayindawo usho njengami uthi asambe mbukeli. Butami ngiyabingelela futhi ngiyabonga kakhulu ukuthi uma uyithola ususesimeni sokuthi ungadinga usiteteleko bese uyasishayela ulubiko udaba lwakho awuzichaze nje kuzo nombukelo sekhaya uzokwazi ukuthi sikhuluma nobani namhlanje bese siyaqala sihlale phezulu kodaba. Yebo nami ngibonga kakhulu ithuba sesisiteteleko. Yebo. Ngesimo engaphansi kwaso. Igama lami nguMakhosonke wakaMthembu. Okay. Engidume ngalo bathi ngukhoni. Okay. Ekhaya kwaMthembu. Wamthembu. Yeah. Kwenzakaleni bhuti noma isiphi isizathu esidala ukuthi kuze kube ngathi ushayela isiteteleko namhlanje? Isimo esingaphezulu kwamandla ami kunodade wethu omagcina kumama. Okay. Kahle sibathatha uma. Oh, okay. Uma kusho ukuthi ke umuntu ongazange abe nenhlanhla umendo. Oh, yeah. Sasa wasizala sabathathu. Okugcina ke lo ntombazane lo ohluphayo. Okay. Ngikubhalela nje ngoba akaqala ukwenza lemkhuba le ayenzayo. Okay. Uke wahamba before kusaphila yena uma. Okay. Yabo. Basho ukuthi ngangakazi lezi inhlelo lezi. Yes. Esiza kanje. Yes. Wahamba nje ngithi ubenza ugrade 10 ngaleso sikhathi. Esikoleni ekuthiwa isiyanda. Engakabinangane engakabinalutho. Okay. Wahamba ukuthi kogoli wafika kanjani angazi. Ukuthi uNkulunkulu wami. Kodwa sathi mase sithole sebuya. Sathola ukuthi ubekade segoli le emkhokhweni esegoli. Mayebuya ke ubuya nengane embili. Ngokuthi wahamba cishe mhlambe u10 years mangaphosi mhlambe ngaphezulu kwa10 years. Ngoba noma uza affecteke egulini nje through leso simo washawa itroke yonke lento sagcina ngokumgojela. Yeah. Wathema ibuya nalizingane ubuya kusekhona yena uma. Hlale naye ayamxolele kuma nami ngokuthi ke ngihleli nabo la ekhaya ngingamnankinga. Yeah. Aphinde futhi ashiye lezingane. Okay. Aphinda hamba. Ukubuya kwakhe mayebuse buya nesithathu ingane. Ushiye embili. Sebuya nesithathu. Yo. Shothi nginganaki ngoba kusekhona uma. Yeah. Nginganaki okay sihleli kuhle ngiyitshela usebuya ukubuya. Thema ephinda esebuye nale yesithathu. Ahlale nje ahlale isikhathi kuze uma nodade wethu badlule emhlabeni bashiya sesizala naye ke sobabili. Yeah. Hayi ungazi uhleli yaqala enze lokuhlupha sekugcwala lokho uhlobo lomuntu ongasulicabanga la ekhaya. Yabo. Sengazi ukuthi nje umuzo iscomplace ongenamuntu. Yeah. Hayi kuthi kusenjalo aphinda athole S4 sekweyalana ke. Yeah. Sethole S4 sihlale lapha hayi kube ngazi ukuthi awuhleli uzinzilo uthe suka ngoba yena umuntu nje abuya abe nabo ukuhamba wathi suka wayehamba wangishiya nalezo ngane zonke zoku4. Uma ehamba uyasho ukuthi ngiyendaweni ukuthi noma sengihamba nobani ngiyozama ukuthi noma uvele ebe umuntu nje ovela nyamalala nje. Akasho uhamba mhlambe ethathwa umuntu ngeke usambona. Ngeke usambona akafoni akanjani uhlambe ngilaphi ngisendaweni ukuthi. Yes. Ngoba nami njengoba ngithi ngisola ukuthi usegoli nje ingoma indawo amthola kuyo uqaleni. Uma ke ehamba ekushiya nezingane azi ukuthi umuntu wesilisa esathima ukuthi uhlala belino babili uyayishiyana izinto zeingane ukuthi nakho itifiketi noma wenza kanjani like nama nekhadi leqolo. Kulokhu ke walokhuzo wayihambe nakho
ngomthetho ngoba wahambe umuntu oholela ingane. Oh, okay. Ukuhamba kwakhe wahambe Yes. umuntu oholela ingane. Ngampampa-ke ngimfuna-ke ukuthi ngabe laphi ngibuza nabangani bakhe bathi abamazi bamgcina ngosuku olukuthi. Ngoba bemkhomba ngala kulezi ndawo ezingala ngakopata. Ababeyaye bambona. Ngoba mina mayihambile angimnayo inhlanhla ukumbona. Bamkhombe ngala ngokuthi bengilokho ngihlaba umkhosi kwaba nje omunye usisi wangala la kune tavern khona emfice ethawini. Yeah. Kwangenhloso yokuthi abuye. Yeah. Bathuka benqwamana kwasho ukuthi uvele udaba useyalwazi. Wazameni ukumnxenxa le khona lapha ngoba unejoint. Oh. Uvele umuntu obuya habula. Yes. Amnxenxa la khona waswabiza lamantombazana lawo ayodadewethu nengane zomalume. Yes. Wathi nangu sengibuye naye. Mabefika bambhada babuya naye. Ngenhlahla uphethe lezinto. Oh, kwayikhanini kwazi ukuyithola. Wakhathi ngizithola. Ngase ngiqala ngilwa indaba ukuthi ngilwisane nemali ukuthi ngibuye ngikhona ukuthi siholelwe yimina. Yes. Anganoma wadinwa yilokho ukuthi ikhadi selingangimini mina sengiholela ingane. Okay. Wakhala iphepha. Ngasikhathi bethatha nje izinto. Wahamba shu. Wahamba shu akaphindanga Aphindanga abuye. akafoni akenzi lutho. Akafona kanjani. Uba ligama lakhe ukuze mhlambe nombonayo nongaba nolwazi angakwazi ukuthi asilekelele kulokho ngoba phela abantwana bakhe bayamdinga. Unokuthula kwaMthembu. Nokuthula Mthembu. Abebizwa ngalo bekuthiwa uthuthu. Nokuthula kwaMthembu. Obaba beyingane mhlambe siye kuleyo abekho baziyo bayilana nesupport yeingane kukhona kodwa kwenzakala noma ile grant nje manje ke esikwazi ukuthi yenze ukuthi zikwazi ukuphila. Lezi ezo2 ezabantu bokufika. Oh, okay. Ngathi sikhula kulansi nansi le egqoke jacket emnyama. Khona le eqhamuke lapha enzansi egqoka into eorange engathi pink. Yes. Ezabantu bokufika. Okay. Lena kangiyiqondi kahle noma ngoba naye yakhona egulu wathi yakakhumalo. Okay. Le eguqe lapha phansi. Yeah. Les4 yala endaweni ke ngenhlanhla ke yathathwa yala athi izalwa khona. Ngoba nakhona kuleyo ngane kwaba nomdonsiswana. Okay. Ifunwa emndeni u2. Kwalama uDNA. Okay. Yagcina iwele ngala. Okay. Umuzo ngala hamba. Yagcina iwele khona kanyawuza. Okay, yagcina kwazile ukuthi yona bagcina beyithathile. Ngasala nale 3. Kanti kunezami ngaphezulu lezo u2. Yeah. Njengomuntu ke obuye asebenze ebusuku uyiwenze njani njengoba uyibona nje ukuthi kwazona Nkosiyami zisencane ngoba ushilo ngikuzwela uma ungifonela uthi cha sithetele kungisebenza umsebenzi we-security so kubuya ama-shift ashintshana uyiwenze njani uma uzohamba kusebusuku? Sengaye ngibashiya nje ngibekise nala kulabo makhelwane laba basakhe ukuthi abongizwela. Yabo. Kodwa bayasala. Yeah. Uma kuthiwa ke mhlawumbe usebenza emini bekhona kukanjena ngoba kuyi-weekend nje ubani oye baphekele mhlawumbe ukudla noma uyoqikelela ukuthi ushiya uphekile? Ukhona lo osethe ukukhula. Uyabaphekele ngoba una 19. Oh, okay. 19. Bona mawuhlala nabo ke njengomuntu ohlala nabo abangaze bengabuza nje ukuthi malume uphi umama njengabantwana nje basebancane badinga uthando lukamama wabo. Futhi ngathi hlamba abanakho ukunaka kakhulu ngoba uyababona makuthi ukhona indlela abajabula ngayo. Kwamina bayakhohlwa ukuthi ngikhona ngathi ngihleli nabo banamathele kuma wabo. Yebo. Yo. Ngibuke isimo ngaphansi kwaso umuntu wesilisa kunzima kangaka kithi singabantu besifazane kuyithi bantu ke noma nzala abantu esiye senze kangcono ekukhaleni nabantwana ukuthi kuwe kunzima kangakanani 2 uyasebenza ngapha uzama futhi ukuthi isimo sibe kahle konke nje kukonke kubhekana nawe ngisho zesikoleni uwe umzali iyo yonke into kunzima kakhulu ngoba okunye ngicina sengishaya kakhulu okunye khona engingasakwazi ukwenza sekugcina sekaffecteka nalezi engizalayo ke. Yeah. Bekunjani ukukhula kasisi nikhula isibuyele nje emumva kancane nikhuleni ndawonye vele? Yebo sikhule sindawonye. Nikhuliswa umama? Sikhuliswa umama. Yebo ngoba uyena obesafunda. Udade wethu uyena besitohoza na.
Oh, ngoba Muzikhaya kuphila. ngoba kuthatha isikhathi ukuthi size sizothola le ndawo. Besihlala kadadewabo kaMa before. Oh, okay. Ukhona uLangele. Mm. Besihlala kakhe uyena nje ngoba ube umuntu ongathathi intweni. Oh, yeah. Udadewabo kaMa ube uyena nje obesibhekelela ngayo yonke into. Ngoba nokufunda besifundiswa uyena. Oh, bakithi. Ngokukhula kwethu ke sithola lawo matoho. Sase sithola le ndawo. Sase sishifta ke siza. Senibuya nizalana. Okay. Ube ingane njani mhlambe? Be right yonke into bihamba kahle noma kwakukhona inkombe eyikomisa ukuthi mhlambe ngale sengayiphinde enze into efana nalena yokuthi azala abantwana aqede bashiye. Yena umntwana obheke phansi kakhulu ungamphikela. Mangathi uyaqhamuka nje ungamphikela. Yeah. Nganomsangano wobugebengu. Ube umntwana orayi ngoba nasesikoleni ube bright. Yes. Esiswini sikama uyena nje ube bright esidlula so. Bakithi. Ngoba ubefunda kusona lesikole lesidlule kusona. Kunothisha wayemisela ukuthi uzomqhuba. Kuba meqede. Mayeqeda esikoleni. Naye waphoxeka mesethi ukuthi hawu uvele weqa. Ngoba ukuhamba kwakhe kwakunomcimbi ngala ngasedla. Okay. Ngasekhaya. Kwakumembesa. Uqala kwakhe nje ukuhamba. Watholana nomfana la. Wabheka kulezi indawo ezingala. E-Ashdown. Kwakumfana walapho. Ngagijima lapho ngaze ngamfushana. Oh, bakithi. Ngizama ukuxhumana nalo mfana ukuthi uyafunda usemncane. Hayi waduba lapha ekhaya wathi eShopcom akalifuni ikhaya. Hawu. Wahamba. Wahlula udadewethu emfonela. Omncenga ukuthi akabuye. eShopcom ukuthi ikhaya akalifuni. Mase buyile ke uya ethi mayisehlala nani phansi kwenzakalani ube uhamba kanjani izifike koGoli uyakhuluma khona ngendlela esuke ihambile. Ubuye sethembisa exolisa ngoba wafika kulokho nje wayephelezela omunye umama sengamkhohlwa nalowo mama. Efike ngabona ukuthi wayezomcelela indlela. Ufika wakhe ebuya lapha eGoli. Kusho ukuthi kusuke kungasekho kuhle. Kusuke kungasekho kuhle. Yabo. Ngingamazi ukuthi kodwa ngicabanga ukuthi kusuka kwakhe ukuhamba ayikho enye indlela yokuya le. Ngoba la wayeke nasihlobo mhlawumbe kwakuyibona ukhaya ekhala emarolini. Nkulunkulu wami sengimangazo nayileyo ukuthi unabantwana bangabantu bangaphandle. Manje iyathusa ngoba wazi ukuthi bayizethulane nalabo bantu kwakwenzakaleni ngoba wayeyingane. Sesiyayisabe manje ukuhlangana nalo noma ukubona umuntu wesifazane osemncane ehlangana nalabo bantu ngesimo sokuthi yibone sizwe izinto ezingekho zinhle ngami noma ezithusayo. Asazi noma wayedayisa isidakamizwa noma kwakwenzakalani lezi zinto ezikanjani. So ngeke uzuqonde kuyathusa khona ukuthi uze abe nezingane zabo ingavezi nokuxhumana kwabo naye asazi noma wayithola kahle lezi ingane kuvunyelwene noma kwenzakalani emva kwalokho. Kodwa nalana ube umuntu ubona ongaziphethe kahle. Oh, okay. Angifuni ukufihla lokho. Ngoba nakhona la ubuthi ubona lo mfana, ubona lo mfana. Uzusohlame kwasekhanda, mhlambe khona ukuphazamiseka okuthile. Yabo. Ilapho uqala emncane. Qala emncane kakhulu. Ngoba nalezi ngane ngicathu uaffectwe yikona ukuthi zimhlulile sezingaphezulu kwakhe. Usenesikhathi esingakanani ke esenzile lesi sigameko sakhe sokugcina sokuthi ahambe? Mhlawumbe 6 months. 6 months. Mangaphosisi. Enengane na2. Cathi na2 impela nenye ngoba incane isase crash. Kodwa uNkulunkulu akayikhumbule kusika kwenza lutho. Akusho ukuthi akwenzi lutho. Ngoba omunye umuntu mhlambe ngingaze ngihlambe ukuyena ubaba ngoba sizalwa ubaba munye. Oh, okay. Ule lokhuzeni mangizwe eDande endaweni ekuthiwa iseTholini. Lezi indawo ezuthu nje engithi ngimcabanga la kuzona ukuthi ngenzeka ubukuzona. Uma ngathiwa ke kukhona umuntu othi ngibukele yebo sikakawuthola umkhondo kaSisi sisazama ukuthola yini mhlawumbe ongafisa ukusizakala ngayo kubo nje abantwana yini nje ongathi mangathola ukusizakala noma ukulekeleleka la singakamtholi yena ngoba kahle kahle ngiyabona ukuthi into ofisa ukuthi iyenzeke kakhulu ukuthi umthole sanakho ke sisazama ukuphanda noma ukumcinga yini mhlawumbe umuntu obukile ongathi mhlawumbe ungasizakala kuno noma ungafisa ukuthi ulekeleleke kuyona. Bengathi nje
kulolo sizo mhlawumbe okuyoba seyinhlizweni zabantu ukuthi mhlawumbe ikona mhlawumbe abangaphosa ngakho. Angikhethile ngeke ngabalula ukuthi yini ukuthi ngifisa kube yini. Yes. Ngoba kona isifiso sami ukuthi mhlawumbe akuthi uyatholakala ngoba umuntu ongeke uzuyikholwa into ayishoyo. Yeah. Ukuthi ingane zakhe athathe nje. Awe nasevuka. Yeah. Kuyisifiso sami leso. Kodwa nginalento yokuthi mhlambe meyithatha usengahamba eyishiya noma yikuphi. Uvalo lwami lulapho. Ekuthenini ngoba ekwazi ukuhamba ukuyishiya kuwe noma ekwazile ukuyishiya ikhawu. Eyiningi eyishiya kunina. Nginalento yokuthi mhlambe engafika athola indawo mhlambe ahlale nosteteleko afike eyishiye kimi. Suthwala inkinga. Sengithwala inkinga. Nami ngizama ukumfuna ngize ngimthole. Asuke ayohlala nomunye aphinde futhi ayishiye. Into esengiworried ngayo ke leyo ukuthi ayithatha ahambe nazo ehambe eyishiya kanjalo ukuthi awazi ukuthi la ayofika ayishiye khona kuyoba njani. Yebo. Mhlawumbe ngeke kuze kube njengoba kuwe kuligazi lakho. Mhlawumbe uyothi mayishiyile besale beyisebenzisa bezenza igqila abanye belale nazo bezenze zonke izinto ezingalungile ngoba angeke phela ukuthi kusekhona ongenza kangcono ukudlona kodwa ngiya-understand ukusindwa kwakho angisho ukuthi ku-wrong lokho okushoyo. Inkinga yami ngisaba lento yokuthi ngoba eyithatha ekwazi ukuyishiya kuyokwenzakalani ngelinye ilanga mase eyisusa futhi kuwena ezise kwenye indawo noma afike ayishiye kwenye indawo ngoba kuyakhomba ukuthi uyahluleka ukunaka abantwana bakhe. Uyahluleka ngoba kusho ukuthi kwavalana ngoba phela ngasikhathi esela konoyisebazi ngathi bebemphosa noma njengekasho kodwa bebemkhomba uyazi ukuthiwa uyokhipha imali kaSibani bani ufake lo Sibani bani. Yebo. Maye konke lokho njengoba ngekho nje. Umuntu ongenandaba nje kahle kahle. Ngoba kwala ekho mhlawumbe usenenye S5. Uma kungathiwa ke ngoba siyaye sisabe le ndaba yokuphephela kweingane noma yokuphepha kwazo. Ake sithi ke khona umuntu obukele noma i-social worker libukele lithi ngicela ukuthi sibathathe abantwana sibagcine. Kwangithokozisa nalokho. Ungakujabulisa nalokho. Ngoba isifiso sami kwakuyileso. Base beba nemigomo ngoba nayo indaba yama social worker ngidlule kuyona. Okay. I-social worker kanginikwe kulona la ngidayisa ke i-social worker. Okay. Ngoba khona omunye wasemndenini. Ozalo udadwa bokamama. Yeah. Wayeze ngenye indlela yakhe ukuthi ufuna lo mncane lo engithi uhleli. Yes, yes. Yabo ngoba saba nokuphambana. Naye. Yebo. Yabo. Yebo. Inhloso yakwa ukuthi athathe yena. I-social worker lagcina selihamba ngale. Ngiyareporta ngala selixhumana naye i-social worker. Ngagcina ngiyeke phansi ngoba nginefile elilapha. Khona esikhungweni sama-social worker. Yebo. Engaya ngokhuluma indaba yasinga. Ngahluleka ke kanjalo. Isifiso ngesikhathi uyokhuluma nabo kwakuwukuthi isifiso sakho ukuthi okungcono bayithatha. Mangibekela ke mgomo ukuthi hayi baqale babheka isimo ukuthi ukhona umuntu okhona ukuhlala nazo. Uyima bathatha ngoba sekuphoqa isimo ukuthi sekufuna ukuthi bathatheke zibe ngakubona. Sho ukuthi ngoba babona ukuthi khona wena babona ukuthi angeke beze bakwazi ukuyithatha. Bafike kwakufika. Azi befike kwakhona la. Bafike kwakufika. Ukuthi ubhuti wami ngiyayisabela lento yokuthi uma umuntu wesilisa uhlale nezingane kukhona nezamantombazane kungekizo ezakho. Ngoba ngelinye ilanga kuyenzeka ingane ikhule. Uma ikhula mhlawumbe iqale lezi zinto zikamawayo isencane. You understand? Ingakakhulu kakhulu iqale lezi zinto mhlawumbe zikamawayo isencane. Iqala izigcine mhlawumbe izithola ilala nabathile. Kodwa uma kuukuthi kuyatholakala ukuthi ngathi siyakwenza lokho vele umuntu oqala obhekwayo noma osolwayo bani uwena ngoba uyini ngoba umuntu wesilisa. So ingakho kusiye sibe novalo ekuthenini izingane zomuntu izingane zamantombazane zihlale nomuntu wesilisa ngoba emhlabeni sekwenzeka noma yini asisazi ukuthi siqonde kuphi. 2 njengoba nentombazane ehlenyuka nje kanjena asazi ukuthi namhla isefuna ukubuya uyobuya ngaliphi itulo singeke futhi size sikwazi ukuphika. You understand? So ingakho ngizwa ngibuza ukuthi makukhona mhlawumbe ongathiwa ubukele mhlawumbe athi
Mina anginabo abantwana ngiyafisa ukuthi singayihamba imigudu ningangiphi kodwa ngibakhulise noma ngimkhulise nibone la izohlala khona sikwazi nokuhamba siyo ngisho emaphoyiseni ngoba bakhona abantu abavezwa usizo lukanjalo. Hayi ngakujabulela kakhulu lokho ngoba kunemigudu ehanjwa. Yes. Ngangithokozisa kakhulu mayengaqhamuka nje vele mhlawumbe athi uthatha 2 noma 1 mhlawumbe uthi kwehla kumthwalo. Ngingakujabulela kakhulu kanjalo. Okay. Ngakhona nje uqhamukayo. Nawe kodwa ungabe uvumelekile futhi ukuthi udamu uyichecka sonke sisonke ngoba into mayisuka iqaleka kanjeni isuke isibandakanya sisonke sindawonye. You understand? Because ngiyayizwa inhlungu yakho kwesinye isikhathi kunzima bhuti wami angifuni uqamba kakhulukazi ngoba siziningi kangaka kukhona nezakhe egcekeni ziningi zingaka ekuseni kumele ziye esikoleni kumele ibuye uyasebenza kumele upheke kumele kwenzeke lokho nalokho nansi nalena enye khona nayo ayikwazi phela isencane ukuthi ngaba umama kwabanye abantwana because leyo ukuthi abuye azoyithatha ayingiyisaba bhuti wami ayingiyisaba yabona umuntu esifazane uma eseke wakhombisa ukuthi isandla ingane nakanaso siye sibone ngathi ngelinye ilanga engayidayisela ngisho omunye umuntu ngoba inkinga akalikhombisanga uthando because uyishiye ikhawu uhlulekile ngempela uyishiye ikhawu 2 akafoni nokufona kodwa unengane ngisho encane mhlawumbe la hamba khona nje uthi akanangane kwazi ba hayi kungenzeka uneminyaka emingaki manje owaba 1991 1991 yebo maphosisi Nkosi yami usemncane kodwa ukhule ngokwanele ukube ngabe useyakwazi ukubona into e-wrong ne-right wona la ukubona abanye abalingana naye abathe baqhuzuka njenganaye ingane zawo bawa nawo bevuka abazilahli lokho kwalo hayi mina kuyangixaka kuyathusa ngoba ushuthi into angayifuni kahle leli ekhaya ngoba isikhathi uma egula kunesikhathi la akamshiya khona wayoqasha kule mizi elanga enzansi how wathatha nazo izingane zakhe wayoqasha kusho ukuthi mina njengoba ngisho ukuthi nginokusebenza ebusuku sala umatikisa yedwa umuntu obesenakekelo owayekade eshawe stroke osefuna ukugezwa yini mhlawumbe nomthetho kunomthetho kakhulu hayi bengeke ngoba noma enza izinto zakhe bengena lo muntu omlandelelayo omnakayo ngoba ngaze ngadecide ukuthi ngiphuma bengihlala kule yayi wangiphoqa ukuthi nje bengasekho ngibuye ngizoba kunye nazo izingane ngale ngase ngiphekana ngedwa lapho ngoba ngenzela ukuthi angathi unengcindezi ngoba ngangasakwazi okuyikona kona ukuthi ikona okupha kumxosha ekhaya kumkhipha ekhaya yabo owawukulwela nje ukuthi egcineni abesekhaya ekhaya kezwakala bhuti wami kezwakala futhi ngabuya ke sengimoya sekuhamba uma okay mhlawumbe ushawa lezo zinto uhlambe ziyamhlula ingane ngathi hayi sizoba ndawonye sonke sipheke ebhodweni wahlula lapho wavela wabhujula kwahamba ngoba nami ngase ngijabula ukuthi ukhona mdala phakathi kwekhaya mangingekho ngiyazi ukuthi khona umuntu okhona wahlula ungakanani umntwana wakho oqala waba wakhe nango wezana uneminyaka emingaki na 12 oh okay ngizocela ukuthi sikhulume naye khona okuncane ngizokhuluma naye kodwa sizokumveza ubuso asizokumveza ubuso sizobuza nje intwanyana ezincane kodwa hayi ejulile ezilingene iminyaka yakhe sizobuza nje lokho nalokho okungama basic then sizobe sesiyabona ukuthi kwenzekalani kodwa siyabonga kakhulu bhuti akukuthatha umuntu onesibindi ukukhulisa abantwana ngoba uwedwa nje umuntu wesilisa siyibona izingane idlala egcekeni yonke into nje iqondene nawe ukuthatha umuntu onesibindi kakhulu ukuthi akwazi ukwenza into efana nale and sewuyenzile ngoba seyikhulile sizingaka nje seyidlale kakhulu indima noma sekuthiwa usuthi uyasindwa siyaku-understanda futhi lokho ngoba isicathulo masishisa siziwa umnikazi wasuqokile asisizwa thina abantu lento engiyicabangile ngoba phela omunye uzafele ngaphakathi thola ukuthi usenenkinga kanti
kuthiwani kuhle ukukhuluma. Kunjalo. Yeah. Kulungile bhutami kuyezwakala. Ngicabanga ukuthi sizokwazi ukuthi sikhiphe ama-details amaningi mayelana nokuthi nabafisayo mhlawumbe ukulekelela sisamcinga. Noma sisenza uhlelo lokuthi kuzokwenzakalani ngabo. Mhlawumbe ukhona uzothi mina nginazi iy'mpahla zabangaka ingane yami kade igqoka usayizi omngaka esikhulile bengicela ukuthi ngiyithumelele sibalethele ngoba ngicabanga ukuthi nakulokho ungakwazi ukulekelela kakhulu. Ngoba imali yegranti iyodwa ayikwazi ukukwenza konke. Ayikwazi ukwenza konke, ayikwazi. Ngoba laba bantu basebancane kakhulu. Yebo. So kulolo hlelo lukanjalo ngoba sibe nabo abantu abasilekelelayo. Ngizokhipha nje izinto ama-details abazokwazi ukuthi bexhumane nathi kukho. Siphinde futhi sibuye sizokwenza njengoba senzile namhlanje. Uma kuwukuthi asikakafika esisombululweni sibuye. Nanoma ngabe kuthiwa ukhona ovelayo othi mina ngamthatha umntwana ukuthi noma ngamthatha ongaka ngihlale naye. Sizophinda futhi sixhumane nawe ukubonisana kulokho. Sihambe yonke imigudu. Yebo. So siyabonga kakhulu nje bhuti. Ngizocela ukukhuluma nondodakazi manje. Wow, okay. Alright. Ngimcele. Okay. Njengomuntu ke ongathi usekhula khulile. Kunjani ukuhlala umama engekho? Kunzima. Uyafisa ngelinye ilanga ukuthi abuye. Uyafisa ukuthi ube nomuntu wesifazane mhlambe omdala noma ofana nami onganilekelela noma ahlale nani abe umama wenu. Niwashela obani nje? Siyayiwashela. Nayiwashela. Mani esikoleni nisizwa uba? Siyayisiza. Nayisiza. Ukulala ebusuku ke khona nilala nobani? Sodwa. Makuwukuthi umalume akekho semsebenzini. Usisi wethu omdala. Usisi wenu omdala. Yebo. Yini mhlawumbe ofisayo ukuthi uma wakho makuwukuthi uyabuka manje wena ufisa ukuthi enze njani noma ufisa ukuthini kuyena? Ngasho ukuthi akaphindela kade khona ngoba kade thina sikhula yena kade engekho. Kubuhlungu lokho. Yebo. Kukuphatha kambi. Yebo. Esikoleni kuyafundeka nje uphethwe kambi yonke lento. Yebo. Awubakithi. Ubani onithengele impahla zokugqoka? Umalume. Yebo. Konke nje nikwenzela umalume. Yebo. Makudingeka umzali esikoleni kwenza umalume. Yebo. Okay. Mangathiwa mhlambe kufika isikhathi sokuthi mhlambe mina Siteteleko ngithi cela ukukuthatha uhambe uzohlala nami ukuze mina ngizoba umzali kuwe, ungavuma? Yebo. Ngempela? Yebo. Yini engakwenza ukuthi uvume? Ngoba ngivala isikhala sama. Ngoba uvala isikhala sikamama. Yebo. Okay. Kulungile ke sithanda sami. Mfunda grade ba? Grade 6. Grade 6. Yebo. Okay. Uzopasa? Yebo. Okay. Kulungile ke sithanda sami. Ngizophinda futhi ngibuye ngizonivakashela yeso. Yebo. Siyabonga. Ngikade ngikhuluma naye umntwana esethi mangimbuza ukuthi mangathiwa kufika umuntu onjengami ngithi ngicela ukuthi ngikuthathe ube ingane yami ungavuma uthi yebo ngimbuza isizathu uthi ngoba ngivala isikhala sikamama. Yazwela kakhulu. Ngoba noma behleli uyababona ukuthi ikhona leya ndawo. Ngoba buka nje behleli ikhona leyo ndawana. Yeah. Ngifisa ukuthi ke bhuti wami usha wakho wokugcina mhlambe uma kuukuthi yena ke udadewethu ulubukele lonke loludaba noma kuyenzeka lifike kuye ukuthi wena ungathini kuyena njengomuntu ongekho njengamanje ofisa ukuthi usuhambe zonke lendlela uzubize thina ngoba nakho ufuna yena. Imaphi nje wakho ongawasho kuyena njengomuntu ongekho? Engingakusho ngithi nokuthula la ukhona Thuthu. Ndakama nongabe kuthiwa kunjani njani. Egcineni kwakho konke ikhaya. Yeah. Kakhulukazi njengoba ulethele imphefumulo oyilethela emhlabeni ifike ngawe. Sikhulu isililo kuzona izingane ngaphakathi. Yeah. Zihlezi zicabanga wena uthi kube sinoma. Ngoba ke understanda ke makuthiwa umuntu sesamfihla. Uyabo. Ngiyacela ukuthi la ukhona nabakubonayo nohleli nabo
kubuya unembeza nakubona ubuya unembeza bakubonisa ukuthi le ndlela oyihambayo ayikho right. Ingane ziyakudinga kakhulu noma uhleli nazo uyazibona ukuthi isikhala sakho sikhona yize noma udlwembeza ngale ndlela odlwembeza ngayo isikhala sakhe enganeni sikhona. Kwanami kube kuthula ekhaya ngabe ngihappy ngabe ngijabula ukuthi ngiyazi ukuthi sibambisene. Ngiyacela ukuthi la ukhona nabambonayo la ekhona esingazi ukuthi ulaphi bambonise ngendlela eright. Yes. Ngoba ushiye izingane la ezo4. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Aninaso mhlambe isithombe sakhe. Isithombe sakhe. Sengenzela ukuthi nongambona mfanise mhlambe sikwazi ukuthi sinaso sisifake bebona. Ngisibheke. Buka lapho ngasekhaya sisaphethe Maritzburg kuyabanda kule ndawo sithe namhlanje akezivakashela ubhuti uMakhosonke wakwamthembu siyazi ukuthi yini lenkulu kangaka emxakile njengoba eshilo ukuthi cha Sitetelegu sekuyaphuthuma sengidinga ukuthi ke uzohlala nami phansi sibone ukuthi masiuhlaba lomkhosi ngeke yini nambukeli usilekelele lapho ngasekhaya. Uyabona ibhodi elingemumva lithi sisembanjwa bayazika basephethe Maritzburg ukuthi besifika khona qathatha sakwenza kwenzeka thuthu mfethu thuthu mntakama buyele ekhaya uyakudinga ubhuti wakho nanoma ngathiwa uyalibona lolu daba noma uyangizwa noma kuyafinyelela kuwe ukuthi kuke kwafika uSitetelegu ezokhalela abantwana bakho bayakudinga abantwana bakho ubakhulisa nenzondo nesilonda einhlizweni zabo ukuthi wena wabashiya ungaqali futhi ukukwenza sisithi sekhona ithuba lokuthi usengalungisa usemncane kakhulu yenza kahle usaphila ukuze ngelinye ilanga laba bantwana beyokhipha osizini noma beyokhipha kulempilo oyiphilisa yona bayakudinga abantwana bakho musukubancisha ithuba lokuthi uwumzali udlala indima yakho kubona siye siyithuke lento efana nalena mbukele lapho ngasekhaya umiyenziwa abantu besilisa ngoba sekuyinto engathi ijwayelekile akusasithuka kakhulu kodwa makuumuntu wesifazane kuyalumela kuvuka inimba kithi singabantu besifazane noma kimi njengoSitetelegu ukuthi ukhona ngempela umuntu wesifazane ongashiya abantwana bakhe kabuhlungu kanjena 2 yabashiya ezandleni zomuntu wesilisa uthi akenze njani ukuze abanakekele uma yena ehluleka ukudlala indima yakhe thuthi ubuyele ekhaya likhona ikhaya livuthiwe kunabantu abafisayo ukuthola leli khaya kodwa wena udlala ngalo. Mbuka lapho ngasekhaya sikwenzile namhlanje emndenini wakaMthembu kwenzeka uma kuukuthi ufisa ukulekelela lo mndeni nanoma ngabe ngani einganeni kakhulu lezi ezikhona ekhaya egcekeni siyakucela mbukeli ungabusabuka eceleni kodwa ulekelele ngendlela ozobufisa ngayo simlekelele umalume sisafuna uma weingane noma sisafuna okungcono for izingane ahlala nazo. Uma kuukuthi na unenkinga lapho ngasekhaya yenza njena ke vele ushayele le number la ezansi ufonele yona ukuze sina siyiSitetelegu Media sizozokuzwisa ukuthi ithini inkinga yakho futhi kungenzeka kanjani ukuze ukwazi ukuya phambili. Mina Sitetelegu intokazi yaKwaNdlovu sengisho njalo kuwe ngithi umnandi sawubona uhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.